Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kube muncu isimo endaweni yaseLoscope emtshezi ngesikhathi kudutshulwa abantu abayisikhombisa kwabulawa abantu bathathu baphuthunyiswa esibhedlela. Ngenibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakantwana Mothanda, ungangibiza Entatheli ka-YouTube. Kube muncu isimo kudutshulwa abantu abayisikhombisa emtshezi eLoscope ngabantu abangaziwa bafike bavulela ngenhlamvu. Kube ukuthi kulomuzi bekunomsebenzi kwafika abantu abangaziwa baqede bavulela ngenhlamvu. Kushone abantu abane endaweni yesigameko kwathi abathathu baphuthunyiswa esibhedlela. Lesigameko esenzeka izolo ngesithuba zehora lesithupha ntambama. Kusolakala ukuthi bekunomcimbi khona ngesikhathi kugasela amadoda angaziwa avulela ngenhlamvu esicukweni sabantu. Bayisikhombisa sebebonke abantu abadubulekile kanti abane kulabo bashonele endaweni yesigameko. Ababili baphuthunyiswa esibhedlela. Kwathi oyedwa omunye odubulekile kwaba omunye wesigilamkhuba esidutshulwa ngomunye kulaba abadlulile emhlabeni, naye kuthiwa uvele waphendula ngengano ebhekise kulezi gilamkhuba. Lesi ke sibe sibalekele esibhedlela eMawosi lapho sifike sabanjwa khona. Sikhuluma nje kube ukuthi siqashwe ngamaphoyisa kanti imbangela yalokudubulana ebingakaziwa. Uxolani Geni uthe liyabhubha izwe, Nkosi esihawukele soneni ukufa kuyazenzela, siyafa siyaphela isizwe esinsundu. Untombi lendana uthe kodwa isibhamu kumuntu hayi siba yintembi. Netolo uthe ibhlungu lento yesibhamu siyaphela manje wasethi hamba 2024 bese faka izinhliziyo eziphukile. Uthulisile mtshalo uthe saze saphela ukubabaza Nkosi yami kunzima sesiphilela khona nje ukubabaza. Umvikeleni kubheka uthe sidumele kakhulu ngalesimo bese faka izinhliziyo eziphukile. Umkhatshwa vungamani uthe silokho sibabazile bese faka ama-emoji athwele izandla ekhanda nayinhliziyo eziphukile. Abe nathi silindile uthe awunkosi kwaze kwanzima bese faka ama-emoji akhalayo nenhliziyo eziphukile. Wasethi unomthilwandle uthe kodwa abantu bangenwe yini hlobo luni lwedimoni ngempela lolu abantu beqedana bodwa. Ubongibonga uthe simenzeni uNkulunkulu wasesidinela kangaka bese faka ama-emoji akhalayo nenhliziyo eziphukile. Uxoli Bhengu uthe kwaze kwanzima. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzwa ukuphalwa kwakho ngalo lo daba khona lapha kwi-comment section. Manje entathela YouTube sengiphuma kanje.